Viva Jacob Zuma, viva! Viva Jacob Zuma, viva! Amandla. Ngicela ukubingelela umphakathi osingabo kakhulukazi bakubona abantu esingabo la namhlanje bese ngibingelela abaholi ngokwehlalo zabo abakhona la. Ngizoqala nje ngibingelele udade wabo kaBaba uMhlolozi, one and only sister eswini sikamama uMamzobe, sithi ayeye Mazuma, ayeye Mazuma, ayeye. Bese ngibingelela ngokukhethekile iDodai, sithi ayeye masosha omkhonto, ayeye masosha omkhonto, ayeye. Ngiphinde ngizobingelela ulusha lulonke ekhona uComrade lokwanda lapha phambili, ngithi ayeye Youth League, ayeye sengibingelela-ke amavolontiya omkhonto wesizwe e-150 sithi mavolontiya ngiyabonga. Ngibingelele bonke-ke nje ama-Comrade, ngibingelele nabantwana abo bakithi khona ne-Comrade encane kablani no-access enge-7 years ezobona ukuthi kusuke kwenziwani uma ngabe kuhanjiwe emkhontweni. Ngizobonga ukuthola ithuba lokuthi namhlanje sikwazile ukuthi sihlangane e-156 under ukwenza amalembezoni. Ngibonge nje ukuthola lelo thuba. Ama-Comrade-ke ngiyazile ukuthi sisukumile ngo-2023 December sajoyina umkhonto wesizwe ikhaya lethu elihle kakhulu esilakhelwe uBaba uMhlolozi. Akuphelelanga-ke lapho, inhloso kaBaba uMhlolozi ukuthi akhe umkhonto wesizwe kwakunika abantu ithemba lokuthi izwe kuseyelabo, konke okukhona ezweni kusewokwabo. Bese kuba ukuthi uyabona ukuthi abantu bayantula bahlele emakhaya, yikho into eyenzakalayo. Mhlawumbe kuzoba ngcono uma kuqalwa phansi kwenziwe inhlangano kuzobe kweyabantu, ayiyomuntu oyedwa noma yabantu abathile, kodwa yeyabantu bonke base-South Africa ababavoti futhi base-South Africa. 1994 sasiphiwe-ke ithemba elikhulu, kwathiwa sesibuyiselwe izwe, sesinikwe amandla, kanti kwakusadlalwa ngathi for 34 years if not mistaken. Esinikwe wona bethi baphethe sisenkululekweni, ekubeni leyo nkululeko ibingekho, siseney'nkinga ey'ningi, silethelwa ama-drugs, silethelwa lokhuya nalokhuya ezweni lethu. Sibe sesithatha-ke leli thuba siyiwadi nozakwethu sahlangana, sabona ukuthi kungcono ukuthi ake size kubantu sizozwa ukuthi bona kuko konke osekwenzakalile. Uma kwenzeka kumkhonto wesizwe uthatha ngoNovemba mhla ka4 la siyakhona kovota sivotela umkhonto wesizwe, bafisa ziphi inguquko kithina abantu abazobe belida ngaleso sikhathi. Kuzobe kungalidi uZandile, kodwa kuzobe kulida imemba yomkhonto wesizwe, siyisapotha kanye nani mphakathi, sikwazi futhi ukusondela ekhanseleni sizoreporta iy'nkinga esibhekene nazo. Kodwa bekusemqoka kakhulu-ke thina njengabahlali besibuka le ethi ake sicele ukuthi niyisho nina ukuthi yiziphi mhlampe iy'khalo eninazo, noma ngathiwa siyayibona thina, kodwa sicela kunina-ke manje ukuthi-ke nisho ukuthi imaphi ama-challenge eniwabonayo noma enibhekene nawo ekuhlaleni. Konke-ke sikubekele kunina, ngicathi sizothi masekuvulwa isikhathi-ke bese niyareporta-ke sibone ukuthi thina masesingene emandleni sizoyibamba inxepheba kuloko njengoba enikhale ngabo, sizoyibuyisela umkhonto kunina, sizwe ngani kungabi ukwazi kwethu. Umuntu uyabonga kakhulu ama-Comrade, ngiyanithembisa ukuthi sizohlale sinani. Bayazi-ke abanye ukuthi sesiqalile ukuba nabo ekuhlaleni la sihlala khona ukuthi sinabo futhi okwangempela, hhayi indaba yokudlala. Ngithi amandla, amandla, siyabonga.
So siyabonga kakhulu. Sicela ukusukumisa ama-comrade ethu, ama-commanders ethu kulodayi. Abakade bomzi. Comrade, please. Good. Amanda comrade. Viva Banikazi organization, viva. Viva Banikazi organization, viva. Why not in that doubt to the organization is belong to Nina. You mean that about one organization. Mammy Viva Banikazi organization, which you didn't doubt, and more about me as the organization. Viva Banikazi organization, viva. Viva Banikazi organization, viva. Viva Women's League, viva. Viva Women's League, viva. Viva Controversies Party, viva. Viva NK Youth League, viva. Viva Comrade Commander Usuma, viva. Yachabulu Bonboni 156. Comrade Nasi 156, Utepesu Yantanda. Ngizijabulela ukuthi ngise 156 ngizokhuluma nabanikazi be-organization e-56 ya ngizokhuluma nabanikazi be-organization base-56 yazabe nibaningi comrade yabo maningi kanjena nikhombisa ukuthanda umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe ufonyo comrade president ufike nevision ne-ideology yomkhonto wesizwe, but abantu abafuna umkhonto wesizwe 18 only people abafuna umkhonto wesizwe babe-18 be-19 nge-president, but namhlanje i-NK is all over. Mina ngiyajabula uma ngikubona niba ngako ukuthi umkhonto wesizwe ukhona la e-56. Mina ngifuna ukuzokhuluma ngokuthi sithatha i-organization siyibuyisela kubanikazi bayo. Siyabuyisela kanjani into kumnikazi wayo? Ngoba sizotshela umnikazi wayo ukuthi ngama-election siyawathatha. Ukuthi 230 majority. Asifuni futhi ukwenza i-coalition nabanye onkatha wathi sifuna i-MK makuthiwa dana uyakhandwa ngasho ukuthi sawuxoxisana ne-opposition ukuthi iyavumelana nayo. Makuthiwa kuya-renovatwa everything ngeke kulokhu nefakwa amatraki fakwa ogandaganda kusetshenzwe. Lokho kudiphendi kubani konina. Uma nikuthanda nina lokho kuzokwenzeka. Mina ngifuna ukuthiwa ngizozwa ngani ukuthi i-NK nifuna ukuthi yenze nini owena ukutshela i-NKP ukuthi
thina sifuna kwenzeka ukuthi nokuthi asiceli esisabanikazi be-organization bonke labantu ababekwe lana basebenzela nina comrade. Abekho modern nina bayafana nani. Bathi uNkulunkulu wesizwe sifuna umuntu ozolida with i-dignity nokumamela abantu on the ground. What is important is sithatha mandate to the community. uNkulunkulu wesizwe wangawulalela umphakathi, you are not a member of uNkulunkulu wesizwe. uNkulunkulu wesizwe ngisho comrade umulalela ngisho umuntu welokumbuke as a useless person uthi no lo muntu ezemlalela kodwa ucomrade Zuma uyamlalela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, wena. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, wena. Enye into engenzela ukungichazela yinabakhomrade bami bomkhonto wesizwe. Abantu bekaphatheki bazobethi sididekile uthi uZuma uzolela i-membership card yakhe ku-ANC. uZuma ufuna ukusenzani? Why nathi la sizabalazela ukuthi i-ANC ibe in power? Asibuyeleni kuzoqala ama-talk about talks in this country. Before 94 kwema-election wakhethwa abantu ababili. I was in Africa in that time. Kukhethwa abantu abathathu kwathiwa no, nina hambani niyo-restructure kabusha i-ANC ukuze i-ANC ingene ma-talk about talk, because the ANC was a ban in South Africa. ANC was sent the 3 people ukuthi bazo-restructure i-ANC because i-ANC yayisiphelile. Kwathiwa comrade Oliver uye South Africa, comrade Walter uye South Africa, comrade Jacob uye South Africa, niyo-restructure kabusha i-ANC ukuthi i-ANC ivule because i-ANC yayisiphelile. Ngicela ningithole ningi-understand. Babe bathatha abantu aba-restructure i-ANC ukuthi i-ANC ikwazi ukuba kuma-talks about talks. Was Oliver Tambo, Walter Sisulu, comrade Jacob Zuma. Comrade Sisulu shonile, comrade Tambo shonile. There's only one person who remain with certificate to say ANC. Only comrade Zuma. Akekho umuntu ongathathela into yakho bese uthi wena uyathula because you have your own organization. Back to December 16, in 23 December. uZuma ufike lapha wathi uyimember ka-ANC uzovotela umkhonto wesizwe because this ANC is not an ANC you know. Akekho wabuza ukuthi why uzovotela umkhonto wesizwe because we-ANC. uComrade Zuma ngavuka kusasa athi ngiyayidisregista i-ANC, no one wathi you can't because igama lakhe lisecertificate somkhonto sa-ANC. uZuma his own ANC back to 61 kufomishwa umkhonto wesizwe was a former umkhonto wesizwe to defend ANC ukuthi u-ANC if ucollapse one day MK thathe over i-restructure kabusha umkhonto wesizwe lokhu ANC again. We can't destroy ANC. This is against the ANC. We done our things because we are not fighting with the ANC. We are fighting those people who are working inside the ANC. The ANC against the mistake about those people who are working at the ANC. The ANC is a shitty guy, but we African nationality. We African nationality native.
because when African national was African national native. Kati ukume EPAC marapa all the from talking mekuwa marapa no so because when the roots Africa is for African, but in that time ANC Africa for all. Ishoali ANC. Even today wabashinja for the ANC. Abantu abashinja izinto ngaphansi kwempela for ANC. Njengoba nala umkhonto wesizwe sekukona abenza izinto ezwrong under impela umkhonto wesizwe party. Ngithule ngoba manje lonto yenzeka kubantu awuyibona enikhonelwa kona laba ngiyabashesha babona before ushayele ngaphandle kana ushayele endlini la ufike. We need it by all means COVID. This organization MKP akuyona yakho sizwa akuyona sizo akuyona leadership yawo umuntu wase South Africa that relates to the organization as long as we develop we ideology and vision that come in Zuma. I am a member of ANC, I don't know how many members of ANC are about the Mkondo Wesizwe. I don't know how many members of EFF are about the Mkondo Wesizwe. Because those people are on something in that party. Once the Mota of Sana Pelobala still remember that MK. That's why I call it Zuma, Ekuruma, Nanoma, Yimopo, Ongo Motuba Bika, Ongo Zumaya, Paramade Mashoni, Pacho Zuma. Zuma is a man of ANC. He's a man of Mkwandwesi. Until we should see the work of Ilawu, why is on the Rako? I eat in our body in our home, in background, yeah. In bad examples, long as Zilapa. No matter what was in the things that Zilapa, also my eating for the once the Tata over, the majority is when you establish after the ANC because the ANC is to defend the ANC. There is that in culture, in Massive in background, everything about us. In that is the difference that one organization was to African National Congress. If organization under the wrong about Amapata for the African I'm a member of Mkondo Wesizwe Party. I'm a member of Mkondo Wesizwe Military. Mkondo Wesizwe is only someone who stays up in Angola, I say Africa, I'm petty African, but in terms of South Africa, South Africa and Uganda. Community anyone who goes to the Parliament by ANC, forget about it. I'm the glad that I voted that. Sishindi constitution yetu, sishindi law yetu, sibuyisu umhlaba wethu, siwine ikhanda with 2/3 majority. Only thing you want is sishinde ikhanda. Atukhombe umasipala ngibonga kahle ungamlali we-ANC, ungamlali we-EFF, ungamlali bakuthi wonke umuntu. Hlangana nomuntu omnyama abe intingwane zivotele intingwane ukuthi sifuna umhlaba wethu ushinde constitution, ushinde ilo. Siyekugwedlwa ngemithetho yakwamanye amazwe. Community do or die like I. In a moment of the do or die. Do or die, I tell one more no community, has the organization about the organization. The other is the commander policy, a commander space, commander police, or commander the do or die. About the organization in Friday or 2020 for the COVID-19, for the coming over back in MKP. Mtana mwabo na abantu abanenzi organization ukuthi impilo engcono. Umshiniwa niwila. Umshiniwa We are
umqondo uMazuma abe khona la onipesini esasithi sakomkhulu wesizwe and member of iZuma family wayekhona abingacela usondele nabakhona okade sihamba nalezayinto abakuthiwa konke unjambi ngala ko-transport kunenkungu phansi ebusuku ngabo-2 ebusuku ngawo lo mama owayinele imbokodo yomkhonto wesizwe phasi vimba umenza umkhonto wesizwe phasi vimba umenza umkhonto wesizwe vimba ngiyabonga community abo-community abathi sakhala ngomkhonto wesizwe ukhomando njangasosifiso uDavid bese uba ungqongqongqo we-organization ukhomando kulimbulu umagcini we-structure esethulo njalo is intelligent that person ube u-treasure general we-MPP uMr. Boys Ndlovu omusole umsebenzi masesiwinile i-province nonke nizonama-office agcwelithi ezimina ngombuzo ukuthi uhlala ngoba ngeke umuntu umuzi singafuni umuzi nomuzi uma sesifinile fanele kube nomuntu osebenzayo nami umuntu ophethe zonke izinto lana ngiphethe umuntu ophethe umqondo la ewadini yakhe ihlala khona kuno-3 years abawukhokhile ugesi abawakhokhile amanzi umisesosisi uyena-ke umuntu nozi nasisiphethe futhi umuntu ohluleka ukukhokhela ugesi oyokoza kuyena ukuthi wawenza injalo nabantu bangakoselaizi ama-members bethu ojayi lama-community abantu ababeno-community Zuma ungubile exoshiwe ku-ANC enziwa zonke izinto eboshwa endlini babeno-community until today bebeno-community uZuma lapho community lawo bathela amakhaya amakhosikazi abo iy'ngane zamafuni bayohlala entindini enkandla bekade uZuma 24 hours. Uyabonga community ukuthi ngibe se-56 namhlanje ngihamba nama-members wojayi Amanda community, Amanda community wojayi umphathi wohlelo Sicela 1 no 2 no 3 no 4 siyazi ukuthi e56 kune attendance
nizikhulumele nina mawubuza mhlawumbe khona osalile sesophindekele phansi siku-ede nathi i-database esomphathisa ozongena e-ofisini lomholi wesizwephansi. So njengoba uzocela manje ukufaka isizathu silonze sithathe izandla eziwu-5 abeke umbono mangenemibuzo sizame ukuphendula ngamandla ethu sidedele ama-answers kuyawubi ashayele siphinde sibuye vele ngavela kile sizele ukuthi sizokwazi ukuthi sithazisa usuku. So ngicela uqala-ke ngithathe izandla-ke manje ngaza kwethu mphako ungekho ofinish ukuthi hayi obekhona besiphethe kahle kodwa sizokholela umkhono ngiyanotha sizilapha emuva ngithi 1 bese ngikunothile ngicela usondelele ngala eduzane kwami uze la eduze kwami ngiyanotha mfowethu lapha emuva sawubona ngiyanotha khobande nawe cela uze ngala ngisondele ngiyanotha nawe. Yebo sanibona. Mina ngizokhulumela ebuzini lenu nje ukuthi besicela kanje bengela amathuba omsebenzi siqashwe kanye Sanibona. Mina ngizokucela lokho amakhansela ngijwayele kakhulu kodwa ngizokucela umuntu ozokhetha umkholo uthi aqale e-ofisi lakhansela akayeke usibalekele. Ba-relocate abahlala ko-Phoenix kodwa i-156 ingayinaki. Njalo esiningi ngizomufisela wathatha ikhansela akekho. Ngizokhuluma nabanye abantu ngoba mina iy'thembiso engayithenjiswa ukhansela ngiyazazi. Uzobuye emva kweminyaka ewu-5 esefuna lo ex wami futhi bengisho kulo nyaka ngithathe ngivoto kokugcina bengicela ama-ex wami ngiyawuthatha u-ex wami ngizokufaka kona ukhonto ex wami kodwa bengicela ukhansela abe nendlela phela ukuthi after 2 months ahlangane nomphakathi ngoba phela ugade umphakathi ayiqinile. Sibhekene nayo la ewadini yodwa iyuthi yakhona ayisebenzi hayi ngoba ingenawo amakhono sengathi ukuthi abantu abahleli manje abayinakile iyuthi bengicela ozohlala esomeka akathatha amehlo akhe bantu akawajijele lapha kuyuthi ngoba ikusasa lesizwe ngicabanga ukuthi kulele kuthini iyuthi bengicela ozongena lapha abantu abheke kuthina angabheki imoto azohamba ngayo enkulu imoto ahamba ngayo enkulu angayibheki angabheki umphakathi lapho uzosepa. Ngiyabonga. Bengazi ukuthi izophakamisa so njengamanje ngizothatha iround manje ofisa uphakamisa onombono kuningi abasikhulume ngawo kune-project asenemibhasikho esikhulume ngawo kunabantu abahleli balindela ababehlala la aba-affected ku-disaster abangazazi bazokwenzakalani kune-khonobhe yakhiwayo kunemigaqo ezofakazi kunamanzi kunogesi kunendlela yoku-operator ama-ofisi kunosizakalo ngaseze wadini ezokugcina lezi engiyithathayo noma zonke izandla yiphakame kanye kanye khona ngizokunika iy'namba zethu. Okay, ngiyaqala manje 1 kwena ngicela usondele 2
cela usondele. Bhuti 3 cela usondele. 4 cela usondele. Khona omunye ngala before ngize kusawethu. Oh, cela usondele. Cela usondele, yes usondele. Cela usondele ngokulandelana chief, cela usondele. Nojabule, cela usondele. Kusaqhubeka nesection le ngicela ozakwethu abasilekelele ekhishini bebezama ukulungisa ukuze kungaphazamiseki mangabe Sanibona mphakathi ungumedicine unombe la dry unezathi lapha mina ngugogo Sibidi ngiyakhala abantu abami sicela umkhonto ubaba umkhonto asisize ngama-drugs ney'ngane ezifa ama-drugs ey'gwele zicela kuvalwa ama-drugs kulezi ndawo ngoba siyafa abazalwane siyacela ubaba umsholozi wesithembisile ukuthi indaba zama-drugs uyayivala iy'ngane uzosatha ayoyibeka la ziyofunda khona ngikhuluma nje nginomzulu lokale ePhoyinti manje soloko ahamba ngonyaka odlule udlala ama-drugs lapha ePhoyinti siyacela baba. Sanibona umphakathi wase-58 ya mina engithanda ukusho bafethu khona ngiyacabanga ukuthi ikhansela liyabona phethe njengamanje ukuthi siyasidinga iklinikhi endaweni eseduze nje eklinikhi kufanele uhambe ngenyawo kungapheli u-30 minutes usaye eklinikhi ngoba phela usungaphathekile kahle kodwa manje ukungiphatha kabuhlungu bayabona la kufanele bafake khona bese besifakela la kufanele sikhokhe imali asinayo. Asiwumphakathi la eMatiko siyacela bandla ukuthola amaklinikhi amahhala even la eThwaneni sengahamba ukujika khona ngigibelile kwathiwa sekuyakhona asithina sonke sinemali siyacela aya amaklinikhi amahhala siwumphakathi. Sanibona Mhlophe ngikhuluma naye umeli wakaHlophe nginenkinga bazalwane. Ngithe impela makuthiwa nomhlangano ngeke ngingababikeli ubaba phansi nge-rape phansi phansi ngabadlwenguli phansi benziwenjani ama-rapist awemsana nawo ngoba ngizelana nje cela ungilwele umphakathi nenkinga mufike ngisahlala ekhaya hlala eShobheni ngidlwengulele iy'ngane ngo-2020 2026 ingane yomfana okubuhlungu lento yenzele kamakhelwane ngenze njani epheni cela kubuza kuma-MK cela kubuza kubaphansi kuningi phansi ngeredu sengithetha nokuyibulala ngihlukumezekile ney'ngane zami ngimufile manje ngihlala kandoda angithandi akwenzeka ngihlukumezeka nakhona ngenze njani khulumana no-MK. Ngicela ukuma leyo ndawo phansi nge-rapist. Basa mfowethu basa. Abathuza uma wasenzela intente Nkosi yami ukuthi nasibe ngethemba naselifile Nkosi yami. Siyabonga Nkosi yami sisikazi usithelelena lapha ekhaya umdlala uthini. Ngala elana Nkosi yami ithemba lethu silibeke ubani uyena nomkhonto. Azoba kwisinto eyikade sifile Nkosi yami esilapha emangcwabeni. Nathi sesesifile Nkosi yami. Savuka hayi Nkosi impela. Asavuka ngempela. Esaba namandla sambatha leli jazi ekuthiwa elamandla. Ngijabula ukuthi usisapho ngathi hayi Nkosi impela hayi bandla. Kodwa-ke anginaziqala seyiningi ngamanye izimphatho asewafikisile noma ngikuthatha isikhathi eside because it's not a presentation kuthiwa sisho izinto ezisidayo emfuna ukuthi okubili ukuthi okunye asibuke ngaphakathi thina. For instance angenza i-example nesiwasipho esigqokile kangathi angisiboni ngathi
njalo njalo awungasethi noma ngilele nkosi abakuwane nephilo okay athi akuthini kusho njalo uNcamalala sibe kube sekuzaleka kumina nabantu engisebenza nabo indaba yokuthi singazi hila kanjani mahala hayi-ke siyahilana yabona uTikTok ushare party ipage lamadela inabantu abawu-200 million views ushare party sika leyo nto ngamanye amazwi ngisho ukuthi ngizwile kunosisi ufikile wakhuluma la wathi if sikhuluma indaba zamaklinikhi njengamanje kunjalo ngithi mina asifundele kwenenyoni senzenjani anizwa sifundephi ayikho into eyinkinga njengokufana ngogunye kudoktor we-western medicine akufake izinto ongazazi egazini sizobona amaprogram omqondo ngiphinde kuba nomphathi wami njengalenzi mphathi hayi ngeke nkosi lama ngisayo nkosi yami kwi-western medicine asifundisaneni njalo njalo ngamanye amazwi ezinye zey'khathi zizokwenzeka angivale because angifuni nkosi yami ukudla isikhathi kodwa nje ngijabulile kakhulu ngiyabonga kakhulu sanibonani igama mina uMusana Mashana Sisikole cha ebengizocela mina kumkhonto wesizwe ngoba-ke sisuka kagogo njengoba sisuka kagogo nje sesize ekhaya elihle bengizocela ukuthi kuphele lento yokuqashana ebusuku lento yokuqashana ebusuku ngizocela ukuthi iphele lento yokuthi ekuseni usubona umuntu usephethe umshana eliseshayela umgwaqo awumazi ukuthi wakuphi. Okwesibili ngizocela ukuthi senze sure ukuthi ayiyekho lento yokuthi soqhama sesizofunza umuntu ezoqhama sezobekwa esigqokweni singamazi. Ibiyenziwa kagogo leyo nto khona sekuthiwa ama-comrades nangu sibambani mvoteleni. Mangase i-MK yenze njalo hayi inkosi impela nami impela ngingagijima impela ngize ngibe mfishane ngoba sasigijima kagogo kodwa bekukhuleni zathi nathina kagogo sesingasalalela. Ngiyabonga. Sanibona. Igama uDadanyakuza Sobisi. Ngicela ukuthi umphawu la upholi ukugqoka ngoba vele nginesho ukuthi ugqoke isikhathi sabakhona uNcamalala esangokameli project yabalapha project lapho ngiyakazi ngizona ngoba singibanga ndangaboni kodwa ngaka ukubonana ngaso ukuthi ayikho kanti ngaso ukuthi izinto endini mina zabantu abakhubazeka lapho manje bengifuna ukuzongena avula amehlo thina abantu baphile nokukhubazeka siney'dingo nathi ubakhona abantu lena ezicabange laba kakhulu manje cha ayikho le ubona uzongena avula amehlo thina siney'dingo Ngiyabonga mphakathi. Mina kwami ngizothanda nawe. Ngiyacela umfundo wesizwe uzobalezi iqhaza lokuthi mawuthatha umasipala ungayilaleli izinto zabantu. One, ukhansela uyisithula sethu thina bahlali. Ukhansela siyamthuma simthume kamasipala ukuthi wena nazi imfuno zethu. Akufanele ngabe siwumphakathi ongenamanzi. Akufanele ngabe siwumphakathi odamavatekani. Okubuhlungu ngayo ukuthi asibambisani siyazama ukubambisana senze amamashi kodwa asizakali. Ngiyacela ukuthi makungena umkhonto wesizwe into yokuqala isho enkulu la eNanda indaba yamanzi. Asikwazi ukuba nogogo abakha emfuleni abawasha emfuleni. So into yokuqala leyo. Into yesibili aqedwe lama-project phela lawa akade afika olami ibus stop ethi suno-30 years lokhu kwakhiwa izinto eziwu-12 izinto eziwu-13 ayiphele leyo nto leyo aku-investigate ukuthi kudalwa yini la
eNanda singabi nayo ikliniki. Ngicela ukutshela uhlolo ukuthi application yekliniki yenziwa la eNanda. Kodwa ukhansela wethu okhona manje wathi asidingi thina ikliniki la eNanda si-able. So ezinye izinto kufanele ukuthi umkhonto wesizo mawungena u-investigate ukuthi lezi imali ey'khishwa unyaka nonyaka kuthiwa i-budget usebenzelaphi leyo budget leyo. Siyacela ngoba kuyinkinga yokuthi uzothi bangene e-ofisi kutholakale iy'mali esey'dinga kufanele umkhonto wesizo uzo-akhawunta. So sicela ukuthi nisibizele ama-stakeholders. Siyabacela ama-stakeholders azo-akhawunta nisibizele njena ukuthi yini singenawo amanzi, yini singenazo izindlu, yini singenazo iy'kole. Sinawo even ama-application wey'kole sasiwa-aplayela thina kuwumphakathi, but till today asinazo iy'kole. Siyacela ukuthi i-investigation ngaleyo nto leyo. Ngiyabonga. Songela baba. Kakhulu ungaze ufune ukuthi asazi saba nekhansela indlela ekuningi ngayo. Hayi nabo mfowethu. Sanibonani. Phakathi. Ngiyalelela la. Bengifisa la ukuthi uma ungena u-MK esikhundleni ngoba phela esikwelayo ukuthi fanele angene esikhundleni. So thina into yokuqala efanele siyenze ukuthi siyathembeka njengamalunga a-MK. Umuntu oyilunga la-MK fanele ebe sure ukuthi uthembekile. Yonke into ayenzayo uyenza ngendlela okufanele ayenze ngayo. Awubengithi ngiyalinganisa mhlawumbe nanku umkhandlu ikomiti leli komiti angabi lona elizoshayela ukhansela umthetho. Ukhansela kangezwa ngekomiti elikhethiwe likhethwe yithina, kede leyo komiti mafika lapha selishintsha indlela okufanele ngabe usebenza ngayo ukhansela usenzwa ngekomiti ukhansela. So leyo nto ngicabanga ukuthi totally wrong ngoba thina siyogcina sisele kanje. Sithi kanti kahle yini esasiyihambele la. Okunye bengifisa ukuthi mhlawumbe ngicele bafowethu esivele siphuma nabo-ke kwakhona. Esivele siphuma nabo kwakhona. Abafowethu abavele baphuma kwagogo bengaba kuhle uma beyithanda i-MK. Uma beyithanda i-MK kufanele abafowethu ebevele sinabo kuyikhona la bebi-leadership baseshe. Fanele baseshe abafowethu abekade bebi-leadership ngoba yibona bazodala ukuthi lo wamphakathi olapha ngaphandle uphile ungasakhethanga i-MK. Ngoba bazobona lokhu ubuso bubodwa abekade bekubona. So lapho kahle kusho ukuthi i-MK sobe sesiyidayisile. Abafowethu abavume ukuhlehla babe ngemuva ey'hlalweni engemuva bangene nabajoyine njengamanye amaqembu. Bangamane bakhambe sebehlele ey'tulweni. Singazi ukuthi kanjani. Yabona konke sifuna ukwazi ukuthi kwenzeka kanjani nini khona ngasikhathini njengoba sekushiwo ukuqala. Uyabona iy'ngane siney'ngane. Iy'ngane ayikashwe iy'ngane zethu kodwa uyabona kuyasetshenzwa. Kuyaphithizwa awazi ukuthi uzokuza bani. Yabona awazi uzokuza bani ukuthi kuqashane nini. So bengifisa ukuthi uma ingena i-MK ayenze lento efiswayo ncamalala ukuthi bonke abantu akube inhlangano yabo le bajabule abantu ngayo njengoba ngizocela ukukhuluma mhlawumbe ebengingayikwazi. Siyeza thina singene ngalesa sikhathi sasangena lapha kwamasipala. Kuthe uma ngabe sekuphethe uNcamalala wavula imisebenzi lapha kwamasipala. Bonke abantu bakala into
ithole inkosana zangena lapho zaqala kuthe mase kufika ubaba lo kufika lo baba lo wadiliza bonke labantu abatsha ababekade bekashe ngesikhathi sikaZuma ngoba emvela ukuthi kubonakala igama lakhe yabo so ileyo nto efanele iqaphele ngoba naye ubaba lo sithumela abafowethu la saja bahamba bayovota lapha ukuthi bamkhiphe bafika lapha bathengeka abafowethu base babuya sebebuya naye sebemphethe sesizotshela ukufanele silokhu inkinga ezilapha yekani bafowethu ukuthengeka iqiniso ayikube iqiniso abantu mabefuna uncamalala aphathe abenze okufanele mangadayisa masingadayisi-ke emtheni siyidayisile leyanhlanganyaka gogo siyidayisile ngoba sivume yonke into abayenzayo futhi bengasenzeli utho ngoba abatshelwa bafethu abezwa yabo ngizobuza ngani ukuthi kholothi sengafa bathiwa ngiphakisana nombono wami ukhona nje osho ukuthi konje mengawuphakisana nombono wami hayi ngeke ngiyakuthokoza ngicela-ke before ningene ngoba vele nama-activist nama-volunteer kungena ukhombethi uma-producer asondele oyivolunteer asesexini activist bese ngidedela uMamdletshe ngidedela ukhombethi uNdlovu olayini comrade igama ngutata ngoMthembu Sibongo baziwa ngomabhodisi hayi ngoba mhlawumbe umuntu ezophendula izinto ey'fuzwa umphakathi kodwa comrade nginesicelo nje comrade esisodwa mhlawumbe izoba u-2 ngoba siwuthanda sonke umkhonto ngiyacela comrade bekunezinto ezenzakalayo sukhuthalele futhi ukuze yonke le mbono ekhona ikwazi ukuthi isebenze kulo muntu elimphathisayo wakusasa ngalo ndlela engicela ngayo comrade ngiyacela comrade ukuthi kunama-meeting akhona e-Ward 56 siphelele ngoba sisonke i-meeting ye-ward isuke ingasho ukuthi ibiza umzimba lokhona ngaphambili noma isuke isiqoqa sonke siwumphakathi nje isitha sodwa la e-Ward 56 isodwa akubale comrade isitha sodwa sinazo la sisodwa isitha ekuthiwa u-ANC kuphela esifuna futhi ukuthi usuke eduze kwethu ngoba ukho la usisize kugcwele iyouth namhlanje ngoba ukhala umphakathi yama-drugs ngizophinde ngisho futhi u-ANC unesandla ngoba bona babaphathi phezulu bayakwazi ukuphola baphinde babe ney'tolo zabantu bama-drugs bengabaphuli so ngaleyo ndlela lo comrade ayikho into ezosilekelela sisonke ukuthi sibambisane siqale izinto nama-problem ama-drugs nomama ngoba ekhuluma kadela phambili sithi indaba ebuhlungu yokudlwengulelwa noma yokudlwengula uma sibambana siwumphakathi engitshoyo comrade nesikucelayo siwumkhonto wesizwe siyagijima nala ewadini siyagijima siyacela comrade uma khona ama-problem noma kukhona izinto ey'khona sikwazi ukusizana sivuse iwadi sivuse amavidiyo kunamavidiyo asilahlekele asengane ngase-42
kwangena amanye futhi ama-victim akhona futhi la. So comrade, siyacela ukuthi sibambisane siwumkhonto osephambili siwuphushe ngendlela efanele. Singamthwesi ukhansela esombeka simthwese umthwalo omkhulu ngoba kumanje iplanning ekhona uqeda wonke ama-funds akhona wonke nje ngendlela akhona ngayo lezinto abayishiye yineka futhi kuzomela umkhonto uyiqale phansi kusetshenzwe comrade ibhanjiswane mekuvela ithuba lomsebenzi khona umfethu owewasho naphambili ukhansela ka-athende iy'dingo zabantu ayeke uku-athenda iy'dingo zakubo nabantu babo akwesibe nekhansela elizokwazi ukubuyela ebantwini. Ngiyabonga. Sanibona mphakathi. Ngomthandazo wami njengoba phambi kwenu ngisuka lapha phesheya kuyibhidisa ekusika khona la e-56. Mina okuningi bengifuna ukusho kahle kahle ukhombe umakoti ususehlale kona kodwa sengithatha ukugcizelela. Mina owami umphako ukuwona umphakathi. Babone ngala etafuleni ngiyaxolisa umthungile wami. Umphako wami ukuwona umphakathi. La e-56 sinamavidiyo amaningi kabi. Fanele ngabe iwona ligcwele liyachitheka babethu. Kodwa umphakathi awukho. Wona lo mphakathi okuthiwa kufuneka kube yiwona ozoyikhombela ikhansela. Okuzothi kusasa mase kuyokhethwa ikhansela liphakamiswa abantu abawu-10 noma abawu-11. Uphinde ubuye wona lo mphakathi usuzolwa futhi ukuthi awuzange ikhansela uze uyikhethele. Mina bengingacela kuthina siwumphakathi okhona njengamanje la ukuthi mesiphuma la ake sihambeni siyoncenga omakhelwane. Bese ngicela futhi ukuthi ake kube naloku kuthandana nje bakwethu esithandane nje ngalesi sikhathi nje le period esiya ngayo laphaya nokhethweni. Ake sithandane nje ukuze uzothi noma umemeza umakhelwane akuzwa athi awunangembiza umakhelwane mawuthi siye emithingini umakhelwane uzokulandela. Kodwa mangabe singazwani angeke kuze kwenzeke lokho. Uzothi noma uthomtshana umakhelwane ukuthi kunemithingi avele athi weye kanti ekupheleni kosuku kuthiwa umphakathi uwona okufanele uyikhethele ikhansela. Kushiwo kwathiwa isitha siphakathi nakuthina. Bazofika-ke laba bakwenye inhlangano bafike begqoke ingubo zomkhonto. Bafike baphakamise umuntu abafuna beyikhansela. Simvotele nathi ngoba phela ngithi kuthiwa umuntu uphakamiswa umphakathi. Kanti vele sisathatha inhlangano siyibuyisela lapha emuva. Ngiyacela usizo basika nje sonke. Okhona njengamanje aphuma yoncengo bengekho ukuthi makuthiwa kunemithingi noma kufuneka umphakathi wase-56 siyacela abantu abaphume bonke bakwazi ukuthi baziphendulele ngoba ngempela njengoba nje kushiwo angeke abantu bamvotele ubuso ababazi ukuthi bekade ubungale kuleya nhlangano buvele kubacindezela. Ngiyabonga bazalwane. Sanibona, igama uNdumiswa kaXaba. Ngifuna siphe indaba lesitolo egcwele emtshepheni sineyuthi engake ngasebenzi. Sino-Spar emtshepheni, sino-Shoprite, sino-Pos, sine-Land Acquisition Credit, sino-Chainrite, sino-Friend. Makomrade, leyanto sinesayibele ukuthi kuqashwe abantu ngaphambili nayo kuyafika nabantu sibaqashile ngabona bendawo. Sayishaya ikhona safaka ku-Facebook kunabantu nayo kuqasha abantu amakomrade ahlala, iyuthi ahlala. Ekugcineni kuthiwa abantu bafakana bodwa abantu benhlangano. Makomrade sayitolo zethu. Thina lafana sithole 60% yabantu bendaweni beqasha sithi ukuthi aqashe abantu bey'ndawo kuphela. Kodwa nabantu abane-experience abathathe kwezinye iy'ndawo. But ama-general worker kumele kuqhamuke kuthini iyuthi. Sathini-ke inawo metriki, kodwa abasebenzi bahlele emakhaya. Bafowethu, mina ngizobophezela ekutheni asivuleni okuyigroup la esizohlangana khona. Sande siwathenga i-manager zalezi y'tolo ukuthi sonke abakuthiwa kuyaqashwa abaqale bethinte thina umphakathi. Sawubona amaphosta, ngoba ibona iposta kuthiwa kaSpar kuyaqashwa lokhu afika uSpar. Ngoba ibona iposta yase-Shoprite, ngoba ibona yase-Chainrite. Angisibafaka nabodwa kukhona eqhamuka khona sifuna i-visibility ngezitolo. Asikwazi ngaba nengane esidle itashe egcwalise emadingweni ayingasebenzi. Zidla ama-drugs iy'ngane, ziyaphuza utshwala, ayisebenzi.
lesayitolo ezethu nezomphakathi lesayitolo asingavumeli bafethu ukuthi umnotho wendawo yethu udliwa abantu bangaphandle amasulumane akwenza awudla ngesikhathi sokhokho bethu abangafundile khona thina manje sifundile siyawazi amalungelo ethu siyawazi amalungelo ethu asikho le ndawo lesayitolo lapha emthethweni lesayitolo kumele iqashe abantu engabona bendawo ngiyabona Sibonge. Engifisa emphakathini. Ningasibona sikahle kanje. Ukuyivolontiela nje batakwethu. Okusho ukuthi nawe sondela nombono wakho. Umzila ungagadwa abantu abafaka i-uniform kuphela. Nawe woza sokada nawe umzila. Mawuthi iyouth ayiqashekile ngiyakuzwa mfethu mawuthi iyouth ayiqashekile abantu abasha sondelani ngiyakunotha mfethu mawuthi amathuba asemthebheni nakhe kunabantu esingabazi laphayana angahlali phela wena woza phela sondela asisondeleni ngoba inkinga enkulu sizohlala sitshela ukuthi yonke into i-right ngoba sibona abantu bebahle besonkile kanti akhambi kahle. So siyanimema nizeni emkhontweni kwi-People's Movement inhlangano yabantu. Okunye nokunye sobona ngendlela bathi sondelani. Kahle ngokomthetho ngiyakunotha mfethu. Ngike ngadedela izandla ngathi wonke umuntu. Sekuzokupintshisa kancane emva kwamfethu lo wesapha. Kunento afanele eze nayo. Sinemhlungu cela usondele baba uzosichazela ukuthi yini lesapha esinesizwa ngayo ewadini sanibona kwesithuba njani siqalene ngisukume ngolaka bese ngiveze esidinga ukukhansela ulaka lami bengilikhombisa ukukhansela ozohlala igama lami kusinesemba ngowakamhlungu ngikwi-movement abayibiza ngesaba kodwa kuthiwa i-South African Boys Association. Umfana akaqala kudala bendoda uqala kubeni umfana, that's why sithi Boys Association. Lana sikhulisa abafana, simthatha umfana from ekubeni umfana simbeke endodeni. Although ungakabi indoda kuney'nduna kunamakhosi esisebenzisana nazo njengoba inkosi le yakwaZondi uMelusi Zondi sisebenzisana nabo, sinamakhempu esiwenzayo, sihlangane nensizwa simkhumbuze umfana ukuthi uphathwa kanjani umuntu wesifazane. Umuntu odingala amqala amphathe kahle umfana uma wakhe lo amzala endlini ukuthi angimakha angaxhaphazwa abanye abantu. And futhi siyasebenza la ewadini, sesisebenza kakhulu la ewadini mhlasimpe sihambisa nabafethu laba abanenkinga ama-drugs rehab. Mina ngu-recovering addicts, ngiyi-products e-movement, bengiyi-addicts ngaleza yikhasi kodwa manje ngashiya phansi and ngu-secretary wayi-movement manje. Uma ukuthi unenkinga ekhaya kodwa sidinga ukuthi wena usukumisa ingane yakho ukuthi ngoba udingala simnika ifa likababa wakhe, no asemdingi lowo okudinga ukuthi ayeke ama-drugs ngoba sifuna ukumnika ifa likababa wakhe. Sifuna uzophakamisa isandla athi hayi mina senganele bese sondela kuyena sixoxa ngoba phela wena le language yama-drugs ngeke uyazi, awuyazi futhi uzositshela iqiniso ufana ukuthi hayi kukanje kuno-1 no-2 no-3 bese siyamtshela ukuthi dingala sidlule phansi kwaleli bridge. Medlula phansi kwaleli bridge uzokwazi ukuthi ubone umndeni wakho. Sesisebenzele mhlawumbe la ewadini sesisebenze mhlawumbe nemndeni ewu-22 mhlawumbe wafeyila noma wahluleka rehab bawu-2 noma uyedwa. Abafana babuyile-ke bazohlala nathi ngoba sikhulisa abafana bathi ayikho into esiyenzayo. Sacela emphakathini esikuwona ukuthi bafowethu anisifakele no-10 no-5 rand sa-organize amabhayisikili. Uma ufike emaromini nge-cycling yamabhayisikili ngo-4 o'clock basuke begcwele istrati bavikele ukuthi abantu abahosisi babo nabahoma babo labo bayogibela esitobhini bangabanjwa inkunzi. That's why sithi sikhulisa umfana ukuthi abe yindoda kusasa. Ngiyabonga. ngicela usondele kwethu sondela baba okay emkhontweni wesizwe phansi emkhontweni wesizwe phansi
adedele omunye. Asibonge kakhulu sibingelele bonke ababukeli boMthala TV today sise-156 eMatilo Hall lapho khona umkhonto wesizwe party ubambe umqimbi wokuthi uzothola izindlu ebantwini. Kodwa-ke sikunjalo sithola ukuthi kukhona namalunga eDunodayi akhona la akuyibona abantu abenza ukuthi umkhonto wesizwe ube yona nhlangano ekhona namhlanje. Sizozwa-ke bezibike ukuba ngobani bakuphi nanokuthi-ke namhlanje njengoba bela bazokwenza njani ikakhulukazi kulokhu ukuthi bazogqugquzela abantu ukuthi babambe iqhaza ekwakheni isizwe okuyinhlangano umkhonto wesizwe ubumwe ezokwazi ukwenza lokho. Bese kuba ukuthi-ke nokuthi-ke iDunodayi yona-ke njenge-branch enye yemkhonto wesizwe party bazimisela ukuthi benze njani kakhulukazi ngasohlangothini lokufundisa labo ababengakazi ukuthi umkhonto wesizwe wenza kanjani. Mhlambe-ke sibingelele la e-156 eNandla uzogqugquzela abantu basesiya kuvota ukuthi imizwa yabo basaqinisekile enhlanganweni bakhona abangaqondi basabaqondisi basibekele simqondise kuningi-ke okwenzakalayo ikakhulukazi mangabe kukhululwa ngomzabalazo uthola ukuthi abantu sebehlala emakhaya abasagqugquzelani ukuthi kuyovotwa silande sobasukumisa ukuthi nabo balanda abanye ukuthi sivote sibhalise futhi nomhlaka-20 no-21 benzele ukuvota nabagqugquzela sesiya la manje sesizokuvotela amakhansela abantu sobaqwashisa nokuthi abantu abanjani kufanele babakhethe endaweni abantu kufanele babakhethe bakhethe umphakathi bangakhona sebekhethe imiyenzeke enhlangano basuka njengamanje sinjolohlelo ukuthi zonke indawo sami siyibheka uhulumeni okhona njengamanje odlala ngabantu sithole u-2/3 majority noma ngabe mhlawumbe khona inhlangano ngabe yizo ngaphakathi kodwa kunesikhathi samanje ukuze sikwazi ukuthatha lo hulumeni kuyosisiza ukuthi sivote ndawonye uhulumeni sikhokhona njengabantu udlalile ngabantu kuyabonakala uthatha abantu befika bayenze babe namalungelo amaningi ngaphezu kwabantu base-South Africa akanandaba nokuthi abantu basefika uma behlinza abantu zabo akanandaba bathathela imisebenzi efana ngabe abantu bala endaweni noma laba base-South Africa kuningi okwenzakalayo manje isingane yophoyisa abantu bokufika sifelwe ingane eningi kakhulu uhulumeni akathathi nothisi uthola amaphoyisa ongenani mangabe bemxoshile umuntu amaphoyisa azomkhulumela athi abuyele emphakathini uthatha umuntu wokufika ukade uvula umuntu ukuthi umtshontshelile isibhamu asikho emthethweni noma kanjani ngoba naye akekho emthethweni amaphepha akanawo sivotela into ekhona ezosisebenzela ushintshe izinto ey'ningi ushintshe indlela eqashwa ngayo nendlela engenzeki ngayo ukuvuleleka amathuba emisebenzi okungenani kuvuleleka amathuba ey'mpumelelo iwona hlale creator njalo njengamanje abantu ngabasukume-ke manje bavote kushintshe ikharikhulamu ey'koleni iy'ngane zethu ziyeke ukufunda ngamaqwakhe iy'ngane zethu nabazukulu bayekufunda ngamaqwakhe bafunde sikhulume ngokuthi sifundela ubunjiniya kuney'ngane zase-South Africa ney'kole ey'fundisa ukuthi kwakhiwe iy'njini zey'moto iy'njini zamabhanoyi abanye bayadizayina abanye bayawakha nezinto ey'ningi ama-cellphone yonke into njengaleyo kungabi ukuthi nje sifinyekile sibophekile nje ukuthi kufanele ufundele amaqwakhe ufunde ngamaxoxo bangabuya kwi-interview yomsebenzi nakhona ndawo la kuthiwa ixoxo ngikhuluma kanjani linomlenzela so-ke yile kodwa-ke abantu sifuna bagqugquzele ukuthi njengamanje sifuna ushintshe imithetho
ngebizwa ngeke uRoman Dashiwe uzosebenzisa i-African law uma ngabe nje abantu benzele okufanele bekuyimizwa leyo-ke yamalungu omkhonto wesizwe nabo abambe iqhaza omkhonto wesizwe sizoqhubeka neprogramu yethu khona la e-156 engoFocus On. Sizothi-ke sikulumana indlebe sizwe ukuthi kahle inhloso yanamhlanje yalo mcimbi ngoba sesizwa nawo umuntu okuyena obegqugquzela kuzinhle okahlongwa asitshele nje ukuthi namhlanje bekuyini inhloso yalo mhlangano khona we-NK njalo. Ngibingelele babukeli inhloso ngizokhala si-156 iwadi eyawina ngamalengiso ngo-2024 kuma-election okwenzeka national kwenzeka ngendlela zakhona ukuthi kutshontshwe amabhulu kodwa siyiwadi e-100% umkhonto wesizwe phakathi. So namhlanje sithatha isinqumo samavolontiya ama-activist ewadi ukuhlangana sihlele lo mcimbi ukuthi asikwazi ukuqhubeka siyezifike kuma-local election singazange sikubuyele ebantwini siyobatshela ukuthi sila sikhona somkhonto wesizwe phakathi yivoti lapho sila sikhona nje kuyo yonke into njengoba sinama-representative eParliament yingenxa yabo laba abantu bathubeke. So namhlanje sithe asizobuyisela umkhonto sibuyisela kubahlali ngoba ibona abavoti ngaphandle kwabo bengekho. So besizovula iplatform yokuqala wadini solokhu sabakhona siwumkhonto ukuthi abebazoyisho lokho esifisa kube yi-trend ezoqhubeka noma sesinokhansela womkhonto wa-56 noma sesinomeya weTheku womkhonto wesizwe wa-56. Sifisa kuba ukuthi emihlangano enjengale la uqoqa khona umphakathi uzochaza ukuthi ufisani uzoripotha khansela womkhonto ukuthi nazi iy'nhlelo ey'suka kamasipala eziza ewadini. Sinanomgwaqo weprovinsi kufanele asiriphothele ukhansela ukuthi ngokweprovinsi umgwaqo wethu wayunje nani njengoba sifisa kuqhubeke njalo nangalesi sikhathi ukhansela sangesenzika esedayisa esenabangani bakhe abosomabhizinisi makorana amathende esehamba ngendlela eyirongi umphakathi uphinde ukwazi futhi ukuthi uqoqane uzom-akhawuntisa. Sizwe sengathi kusekhulile kakhulu kwindaba yokungasebenzi kweyuthi kukhona amathuba omsebenzi amaningi kulezitolo ezikhona kanti okubuye kube imbangela ukuthi abantu abasha bazithole besengxakini yama-drugs, teenage pregnancy ne-drop out esikoleni. Mhlawumbe kukhona ukuthi kuzokwenzeka kanjani ukuthi silwe naloku kuba kuya phambili. Inanda i-rich kakhulu kwi-economy. Sinaney'tolo ezinkulu othi uma ulalela uzwe ukuthi ezaphesheya zona ezethu kodwa zilapha. Umkhonto wesizwe phansi fanele ubuye uzothi zimkini ekutheni bangaba abantu abasha abaqashwe njengoba umshoferi njengoba uBoxford njengoba uSibawu lapha zonke lezi y'tolo cash and carry bangakanani abantu abasha basewadini in particular inanda in particular abaqashekile abakufika abaqashwe ngaphakathi abasiphumele bakuthi umnotho owethu. Mhlawumbe-ke uma ngabe sizokhuluma ngalokho sizoba nawo yini ama-statistics ukuthi bangaki labantu abangaqashiwe nanokuthi mhlawumbe uhla lamakhono abanawo ngoba ngeke mhlawumbe usize ukuthi sikhulume kakhulu kanti asazi nokuthi amakhono abanawo isikhona yini inhlolovo efike iyenziwe ukubheka noma mhlawumbe-ke uthathela noma ku-statistics bese ubona ukuthi iy'nkinga ezikhona ezibangela ukuba endaweni esenandazinkanjani. Ngesimo sokuthi asisathembi lutho onguthathwa ngewadini yethu sinohlelo njengomkhonto wesizwe phakathi ukuthi sibe ne-system ezothi VD to VD njengoba showbot ukuthi VD to VD basiphinde sibuyele-ke manje sesiyothatha i-database yabantu aba-unemployed sibahlukanise ngokweminyaka yabo nabantu besifazane ama-gender abo siphinde sibuye sizothi artist asenabo ngokubona kwimanje sikuthathele abantu abasha basenanda abayi-coordinator bona bazenzela into yabo nakhona fakube khona indlela umkhonto wesizwe uqala wathi ama-NPO awasondela ama-foundation awasondela ama-organization awasondela imide ey'mele ayisondele ukuze
sizokwazi ukudlulisa okuyikona okwenzeka phakathi enkambeni. Sifisa ukuthi ama-structures ayeqalwe uNgqamalala before 2024, which is 2023, ethi zonke iy'nhlaka ayisondele. Masibuya ukhansela ongenayo angaphinde abaqoqe bonke. Kunento ekuthiwa yi-war room kamasipala. Thina sizoba ne-war room ema-departments, ema-NPOs and-NGOs, nomkhondo wesizwe. La khona sizoba nama-NPOs, njanibonile befana nosapha ezositshela ngale program yabo ye-NPO. Ukukhuluma nge-participate kwe-media, ngicabanga ukuthi i-media ibamba iqhazelanele yini ukuthi ikhombise izinto ezenziwa inhlangano ye-MK, nanokuthi uma kungenjalo nina-ke njengamalungu e-MK ni-engage kanjani i-media yazi ngezinto enizenzayo ezokwazi ukuthi zikhombise i-media zikhombise umphakathi wonke ukuthi i-MK iphakathi yenzani emphakathini. Masisiza kwi-media, kune-media yase-South Africa ehlalisona. Umkhondo wesizwe uthi akasipromote ama-independent media. Abantu abathatha isitori njengoba sinjalo basize. Njengamanje kunohlelo lama-TikTok influencers. Lakhona ama-TikTok influencers omkhondo wesizwe asebenza very close ne-Office ye-Communication ukudlulisa okuyikona-kona kuma-social media. So njengamanje noma sikhuluma nge-media thina esithembele yona yile ezimele okuyiyona ezosinikeza isikole esisibele. Yingakho uma sesingenile ephalamende sikhona njengamanje, kodwa sikhona manje siphele ngesinye isizwe. Sisafuna u-2/3 majority ozokwazisa ama-processes nama-acts nama-laws azokwazi ukuthi isekta nesekta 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 akubenefithe umhlali, hhayi Sibonga kakhulu siqhubeka-ke ne-program. Sibonga kakhulu ukuthi sithole ukuthi ngokungani sila e-56 namhlanje, nanokuthi-ke izinto esibhekelekile ukuya phambili nangokuba sizwile-ke izikhulumi zethu esikhuluma kube zobaneke nomphakathi izinto ezibhekile. Sibonga kakhulu.